So njengoba ukheshi wena ubushayela isithuthuthu esitolo angithi uzodeliver khona uthatha amaphasela esitolo angazi. Yangishintsha le nja umqondo. Yathini? Yathele lokhu. Mana ngiyakukhulumela lana siyalungisa la ngithi. So that umfowethu wena wawusu uthi anivule ibhizinisi ngoba uyayibona imali khona kulento yithuthuthuthu and futhi usebenza ngaphakathi. Kuze kwenze kube lula akathenga isithuthuthu ukuze kwazi impilo iqhubeke nani uthando leni liqhubeke. Kwenzakalile lokho? Bayini sisithuthuthu? Na uye phela uthenga isithuthuthu. Hayibo. Uyaphika yini? Uyaphika. Akwazi phela yena ukushayela isithuthuthu. Wena ubukwazi ukushayela isithuthuthu angithi. Uyaphika yini? Uphikani? Uyaphika isigebengu. Waba isigebengu kudala. Angazi isigebengu. Asimiyeke simlalele ya. Wena manje. Ngizela. Ngize kumina. Kwena mfowethu. Uthe kuba isibongo? Umashiya mina. Mashiya. Okay, mashiya. Awazi. Yini? Awazi manje. Yabodla ngemali yami. Okay. Ngemali yami. Okay. Ngishela ngathi ngizele indaba zamanje. Okay. Okay, la. Uzodwa mina ke manje. Ngifuna ithuthuthu, ngifuna ithuthuthu. Mina ngihlala naphi? Hey, Bo! Ima, sis, ima. Lalela. Ima, sis. Ima, weba, ba. Ushefakwana nje. Okay, ima, okay. Fet, manini. Fet. Hey. Focus. How? Sis. Abona lasifeke. Fet. Ungalinga ungithuke. Nawe isona. Angithi ngibona ngizele ukuzola. Waqala ube sifeke ngobani? Dayisa into zami. Ngibona ukuthi ngizele ukuzola nawe mina. Ngizokhuluma nawe. Uno line. Ongawazi mina ukuthi unawo lo line loyo. Uzongizwa. Waboqozwa isithuthuthu. Ungalinge. Waboqozwa ngisibhakela ke mina. Waboqozwa njalo. Khona enye into engayikhulumi lo indaba zakhe. Awumtetela avuka xoxa. Awumtetela avuka xoxa. Mzansi reality story. Igama lami ke umthokozisi utshitshela majongosi untaba kayikhonjwa zikhonjwa abagangile enhlune emhlophe ngaba mnyama ngabe yavelaphi bathi usikhindi esincane esigqokwa ingane kuphela umuntu omdala akasigqoki wasigqoka sizomxeka usomatekisi onemali. South Africa Mzansi ngicela nje ukubonga kakhulu kuwo wonke umuntu osubscribile lapha ngezansi ovele nje wacofa leyo nkinobho. Okay, namhlanje sibhalela udadewethu endaweni yase Newcastle wathi chaphuti ngicela uphuthume nakho ngibhekene nenkinga lana. So usisike nangu la eduze kwami uzosithatha esibeke odabeni lakhe la namhlanje esizolithulela ababukeli. Siswami ngicela ubingelele ababukeli bomzansi reality story. Sabona bhuti usikhindi. Siswami ngibingelele nababukeli nje. Ngicela unyisa umbhobho ubeke la. Umbhobho ubheke ngakuwe naso. Ngibingelela nje nababukeli ayi umoya mawukho right, angikho right emoyeni. Bhuti angikho right emoyeni. Ngiyakubona sisi. Angikho right, yikho ngibhalele la kumzansi. Ngoba ngiyazi ukuthi nina ningangisiza ngale nkinga engibhekene nayo. Okay. Mina bhuti ngiyasebenza ngukesha. Oh, Esitolo. Mangisebenza la ngukesha. Ngisesitolo ngiyasebenza nje yonke into ngiyabona ukuthi hayi cha akufani. Ngiyayizama impilo ngoba ngiyakwazi ukuthi nami ngigcine ngisupport izingane in. Kodwa nje ngumuntu osebenza esitolo ngukesha. Mangisebenza esitolo uqhubeka isikhathi bhuti wami. Bhuti Isikhindi. Uqhubeka isikhathi. Maqhubeka isikhathi ngigcine nginomuntu nami engihlekisana naye. Ngithola emsebenzini. Hleze efika nje la esitolo yonke into right. Okay. Ayi. Uqhubeka ubudlelwana bethu. Lo muntu lo engisebudlelwane naye ngazi ukuthi nje udriver wesithuthuthu. Ungahlamiseli udriver wesithuthuthu. Udriver wesithuthuthu. Udriver wesithuthuthu. Udriver wesithuthuthu lo bhuti. Agcine lapho ke nje kuthandwane kuqhubeka isikhathi. Agcine lapho sengishintsha umqondo ke manje. Uthini Sithando sami awuboni ngani ukuthi mhlambe futhi nawe uzame kanje. Ngithi mina ngizame kanjani ngoba phela ngiyayisebenzela. Futhi uzame nawe ube nesithuthuthu uthenge isithuthuthu sakho. Unaso yini nesakhe? Naso yena. Esakhe. Lesahamba ngaso. Hayi, nami ngiyibuke lento le bhuti Isikhindi uthi mhlambe uqinisile ngempela phela nami ngeke ngize ngibe ne income eyodwa ake ngizame nami njengomuntu. Mangizama nami njengomuntu ngigcina ngisithengile lesi sithuthuthu lesi.
Mangithenga lesi sithuthuthu qualify ukuthi ngithathe i-loan. Ngithathe i-loan, hayi yonke into ke ibe processed kahle. Ngithenge lesi sithuthuthu. Hayi. Kuqhubeke yonke into ibe right. Makuqhubeka yonke into ibe right, hayi. Lesi sithuthuthu lesi silahleke. Oh, sitshontsho. Sintshontshe, silahlekile. Ngikuthathe ngalo ndlela mina uthi hawu, sengilahlelwe lesithuthuthu. Kodwa futhi emoyeni wami kungabi buhlungu kakhulu ngobani bengivele ngisikhavile mina. Oh, sinomshwalense. Sinomshwalense lesithuthuthu. Okay. Kube buhlungu kodwa ngibe nalokho ukuthi ayi ngoba vele sine-insurance angibekezele. Oh, uhambe uyo-check ukuthi Silahlekile report. Ngireport ngenze yonke into ngilandele yonke i-procedure futhi ngiyilandele. Ngobani imali yami la. Okay. Hayi. Ngilokhuze ke. Ngiyajola lapho uthini kulahlekeni kwesithuthuthu? Akasho lutho. Uthi nje silahlekile. Sithando sami nje kumnandi yonke into. Nje kumnandi yonke into siyajola yonke into i-right. Okay, ngiyalibona lelo thando. Nje nami ngangisethandweni elinzima kakhulu futhi ke nje angimthanda kakhulu bhuti. Hayi kuqhubeka isikhathi makulahleka isithuthuthu. Ulokho efika njena endlini, afika ubuye emsebenzini, usadrive esakhe njalo yena. Fika emsebenzini ubuye mhlawumbe efike yonke into i-right. Hayi. Mase silahlekile lesi sithuthuthu. Okay. Ngoba besine insurance ngiclaimeke manje isithuthuthu esinye. Shuthi sekwesesibili lesi sithuthuthu manje. Osusilanda. Esengisilanda lesi sithuthuthu manje. Hayi, yonke into ibe right, yonke into ibe right. Emumva kwalokho la bhuti wami engaqondanga kahle ukuthi kwenzakala. Imali khona la ungibhida khona. Unesithuthuthu uthi sezu2 noma ukuthi kunesithuthuthu sakhe sithi isithuthuthu okhuluma ngaso sibuyiswe yilentuzana lesi umshwalense masu lesakhe Isithuthuthu sami lesi. okay lesi sesibili siphike lesi Lesi sibuso lokuzama sengiyathenga phela cash. oh khona usithenga cash Khona ngithenga cash ke manje. ubuyisela umshwalense isithuthuthu khona usithenga cash Esithenga cash. Salahleke lesokuqala. ya wasikhokha umshwalense Wasikhokha umshwalense. Sengiyabeka imali mina vele ngiyayisebenzela. ya wasithenga Ngase ngithenga shuthi sezu2 manje nje. okay lesi sithola ngamalini lesithuthuthu 20,000. Bese sibili 20,000 ngawukhipha cash. oza nendaba Ngawukhipha cash and nganginalokho uthi ngiyabuza lento yangisebenzeli. Ayikho inkinga angithenge nami. Ngawukhipha cash 20,000 ngasikhokhela isithuthuthu. Lenilale bukusisa imali aseyishunqa asemlahlekele ngayo imali engakanani esemlahlekele because of udakwe uthando so be careful man ngena othandweni zinike indawo mawunathela igqathu ubuke ukuthi ngabe ngisahamba kahle ungafuni ukuzuza othandweni usufuna uzudlulele ngale please siyacela kubantu besifazane nani madoda insizwa ngiyazazi ziyagamanqa othandweni uthando ludlule ngongalo so engakusho ke njengamanje sizohamba nosisi ngoba umuntu okhona kule ndawo lena la endaweni angithi usho njalo Ngikhona. ngisho yena ukhona la isoka lakho likhona Likhona. vele Ngiyakwazi nala lihlala khona. anisahlala ndawona Asahlala ndawonye. okay buka uSkhindi sincane njengamanje siyasukuma siyahamba siyobheka ke umlisandini lo oqole usisi kahlehle angingathi umlisa kumina umlisandini kusisi isoka lakhe ake sihambeni ke sibona waqoma isigebengu let's go Mzansi reality story igama lami ke MC uNkomosi uNdlandla uhlelo mhlophe ngaba mnyama ngabe yavilaphi bafowethu sesifikile kubhuti kuyahambeka ngenyawo mawusuka la kuhlala khona ke udadewethu wasithatha ke wasibeka sithe kumlinda ngoba indoda ke etohozayo ezamayo so mfowethu ngiyabonga mfowethu ukuthi usivulele ekhaya singaliswani cha futhi usho ukuthi usisi uyamazi kodwa ke ngifuna ukuthi ke ababukeli becaciseleke emakhaya dadewethu uyena ubhuti lo Uye kanye. Angifisi ngisho ukumbheka nje. okay Yangicasula kabi. lalelani imaki mfowethu uyamazi udadewethu Yeah, futhi ngiyamazi. ngiyazana Yeah. mhlambe awubekele mina nazana kanjani ngaphambi ukuthi uthi isitori ngoba phela sifike nawe ufika manje uphuma emsebenzini so nazana kanjani uthini ubudlelwane benu nabangane nezihlobo nini sibekele ababukeli emakhaya
Hayi, ngibike lapha igama lami uSithembiso kaMashiya. Ngiyamazi sisi mfethu sinoba nobudlelwane naye. Nobudlelwane. Nje kahle. Sathandana kahle umuntu wami kahle. Niyathandana. Yeah. Niyathandana sisi. Uthandana nobani lo? Ima. Ngifuna ukuthi angizile ngamanje. Angicasuli mina. Angibumbi uthando mina angilungisa ama relationship. Hayi. Angilungisa ama relationship. Okay, yebo qhubeka bhuti Sikhindi. Okay. Mfowethu mina nguSikhindi esincane. Bathi umthokozisi utshitshela amajongosi. Ngiqhamuka from uMzansi reality mfowethu, ngilungisa isizwe. Makukhona umuntu ongekho right emoyeni noma oqoliwe, mina ke kubizwe mina ukuthi ayinsizwa awufike la uzoyilamula nakho sengidlala usibanibani. So mfowethu kukhona into oyaziyo wrong oyenzile kudadewethu ngaphambi ukuthi siqhubeke kuze nami ngingathi kanti wena uzothi ayikhona hayi mfethu ngiyaqinisa isitori vele sisheshe sisiqede. Ukhona okwazi ukuthi khona la owenze ongenzanga kahle kudadewethu. Cha mfethu akukho. Yonke into right. Ngingezi right yonke into nje ngiyazi ukuthi yonke into right simnandi la manje ngicabanga ukuthi la is right. Akho nkinga. Hayi akukho. Akho nkinga kanjani ungasahlali nami endlini? Ungasebivakasheni. Angifuni indaba siyithi angilungi angizizwe uzolungisa uthando la ngifuna ningizwe kahle angilungisa indaba yama relationship la. Yabona njengoba ngibuza ukuthi akukho yini okwenzile noma owakwenza kudadewethu. So njengoba ngibuza lokho ngenzela ukuthi ngingene udabeni ngoba angena ubani ngena uDr Love mina. I'm not Dr Love. I'm dealing with a big issue inkinga eziningi eSouth Africa abantu ababhekene nazo. Uyangizwa mfowethu? So angilungisa indaba zama relationship, angidlala umasigcosi la, ngilungisa isizwe, ngilungisa inkinga zabantu njengoba abantu abaneyinkinga engaka eSouth Africa. Wasuqhumisa izandla ndoda. Usho phela siphume sibambana nangakali nawe angina nguze usuthi qhoqhoqho. Phela awucasulwa yimina ngeze kuwe ngesihle mfowethu. Ucasuka yini? Ucasula yini? Ucasula yini? Ehlisa umoya kangane yakwethu. Ucasula yini? Mana sisi njoba la ngize la ngizokukhulumela wena. Malinge. Jwale kabi. Mfowethu sengiyalibeka kudaba. Udadewethu uthi mina beninobudlelwane ngiyaxaka wena mawuthi nobudlelwane. Shuthi ubungazisuwaliwe. Beninobudlelwane. Beninobudlelwane wena usebenza esitolo ungilungisa sisi esebenza esitolo. Mayesebenza esitolo ucash. So njengoba ucash wena ubushayela isithuthuthu esitolo angithi uzodeliver khona uthatha ama parcel esitolo angazi. Yangishintsha lenja umqondo. Yathini? Yathele ngizilokhu. Mana ngiyakukhulumela la siyalungisa la ngithi. So that umfowethu wena wawusu uthi anivule ibhizinisi ngoba uyayibona imali khona kulento yithuthuthi and futhi usebenza ngaphakathi kuze kwenze kube lula akathenga isithuthuthi ukuze kwazi impilo iqhubeke nani uthando leni liqhubeke. Kwenzakalile lokho? Bayini sisithuthuthu? Na uye phela uthenga isithuthuthi. Hayibo. Uyaphika yini? Uyaphika. Akwazi phela yena ukushayela isithuthuthi. Wena ubukwazi ukushayela isithuthuthi angithi. Uyaphika yini? Uphikani? Uyaphika isigebengu. Waba isigebengu kudala. Angazi isigebengu. Asimiyeke simlalele ya. Wena manje nize la. Nize kumina. Kwena mfowethu. Uthe kuba isibongo? uMashiya mina. Mashiya. Okay, Mashiya. Nize la. Mfowethu ngiyakuzwa. Kangichithe isikhathi. Ngingayichitheli nje isikhathi. Wena idodi. Nanguzwe. Uthini wena? Uthini lo? Mina ithi into yami. Udoti omkhulu. Bona ngisona into yokuchithelana isikhathi. Uhlanganile naye isitori ngiyavuma. Wathini? Kodwa sahlangana kwaba kuhle. Baba kodwa le yayishoyo wena angiyazi. Awuyazi. Okay, ngifuna ukuqhubeka nodaba mfowethu ngoba ngiyakubona ukuthi ufuna ukujuluka. Lalela ke ngane. Engangijulukeli mina. Ujulukela baba. Lalela. Mfowethu wena wasithenga usisi isithuthuthi nathenga isithuthuthi kangithi ngoba ngathi uzongizwa kahle. Nathenga isithuthuthi ukuthi nizoqala ibhizinisi ngenxa yomqondo ofike nawo ukuthi kuzovula le business. Kwasebenza kahle, uthe usebenza kahle, salahleka isithuthuthi. Sithe sesilahlekile isithuthuthi, walinda usisi ngenxa ukuthi besifaka isikhavile kumshwalense. Ebevele beka imali. Yes. Ebevele imali, ngancekile imali lalenja le. Bevele beka imali. Ngibekela imali mina. Ebevele beka imali. Bengancekile wena. Ungabambi inqulu mfowethu, ungangathi khona ufuna ukwenza. Bengibekela imali mina ngancekile wena. Tshela. Wena TV le wena silime yazo. Lalela imaphi usuqhaqhazela mina ngikhuluma nawe kahle ngizokuthola wena wawusuthi lo akathengise wathenga esinye isithuthu zambili salahleka lesi engasikhokelanga cash asikhokhele cash sasala lesi somshwalense ziphi lezi thuthu lesi thuthu zani ukhuluma ngani ngadlala awudrive ithuthu wena usuphika konke hey man hey obala lo hey
uyangidida futhi ungangikhombi mina ngitshela ungangikhombi ungalinge ungikhombe mina ngeke ungalinge ungikhombe ngiyakuzwa isithuthu ngiyakuvuma ngeke ngidlale wena wangijwayele kabi ngangizela ukuzola la kodwa angifuna ukukhuluma lento lo ubani uba mina ngiyakutshela hlala phansi mfethu hlala phansi ngicela ukujwayela angifuna ngigcwele kabi ungiqoli mina imali ngifuna imali yami ke ngifuna imali yami ngiyifuna yani mali ngiyifuna imali yami ukhuluma ngani ngicela ukhinde uthi zele la ungangijwayeli kabi wena sorry mfethu ungangijwayeli ngiyakutshela mfethu asingadlali umerry go round singadlali la angidlali umerry go round la ngize kuwena ngifuna imali yami and futhi angifuni anginahliziyo yakho ngitshela usisi uthi wena walahleka ithuthu kuwena and sekuzwakela ukuthi wena ithuthu ziphi wena udayisa azizazi phela thina isithuthu saziyo wena azazi mabani imaki ngifuna ukuzwa wena izithuthu saziyo wena mina ngizokushaya uzobona ngizokugqoba mina kutshela ngizokugqoba ungaboni ngoba ngiqonda besitshosi ngazi ungishaya nja ungalinge wena ungalinge ungitshwele kabi mina ungijwayele uzobona ungaboni ngoba wazi ungiqola mana hlala phansi nangilona bo bafo lalela ufuna ngikhiphe indaba zakho amaqinisi akho manje ngizokhipha awazi awazi manje yabodla ngemali yami wena okay ngemali yami ngisho ngathi ngizele indaba zamanje okay uzodwa mina ke manje ngifuna ithuthu ngifuna ithuthu mina ngihlangana hey bo lalela weba bafo okay imaki okay fet manini fet hey focus how sis abona lasifeka fet ungalinga ungithuke nawe isona angithiwa ngibotha ngizele waqala ube sifeke ngobani udayisa into zami ngibona ukuthi ngizele ukuzola nawe mina ngizokhuluma nawe uno line ongawazi mina usunawo lo line loyo uzongizwa waboqoza isithuthu ungalinge ngokuboqoza ngisibhakela ke mina waboqoza khona enye into engayikhulumi lo indaba zakhe awumtetela avuka khuluma nami ke manje ukhuluma nami ke manje usikhinde mina usikhinde sincane sigqoke ngana qala kasigqoka wasigqoka wasizomxaka ungafuni sikuxega ngithi ngizokhuluma nawe kahle njengendoda ngithi ngizela njengendoda ngizomela idade wethu Simba wena mina ngikhuluma ngisebe uzobona ke sophuma nethuthu nami sophuma nethuthu hayibo yazi ukuthini wesikhindi uzubala ukuthi wena wahamba ongikhokhela ekhaya wangikhokhela ngani lo ongenalutho lento enjena engenalutho angijwayele mina kabi nayi lento bo ngangibhakelwa mina ngishayela kabi wahamba ongikhokhela ekhaya ngamalini wangikhokhela malini ekhaya wena wangikhokhela malini wena wangikhokhela malini wena ulobola kuyena wena wangilobola ngani khona ke enye into engingayazi lenja lento le hey izihambi ekhaya ngayigcwalisela ngo-15,000 tshela ngeke wena hawu ngaze ngayigcwalisela lento le ayinalutho ayigcwalisela njale inani ushabani okay right hayibo ngohlala phansi bafo ngicela wehlisa umoya bafo ngisacela wehlisa umoya angikuncengi ke manje ke sengiyakutshela ke manje ngicela wehlisa umoya yes ngizokhuluma nawe lalela ngizokhuluma nawe kodwa ngoba sibiza isikhindi uzolungisa lento le hey weba lokho namasende lo ngizomkhulumela njengoba nginamasende anginamasende ngoba mina ngizokhuluma nawe njengoba nginamasende angiboni wena hayi angiboni utshola naye hayibo angithi ngiqhaba ngabelele lento le isele yangilobola ngayigcwalisela mina even ivele ekhaya ngayigcwalisela ngo-15,000 lalela imali yami ngifuna imali yami cela usingenzela ifavor ngifuna imali yami cela imali yami angilengisile mahhala yindoda nami ngithiwa cela imali yami ngizokhuluma nawe njengendoda just njengoba lo uyamqhabaza imali yami uyamazi ukuthi akanamasende ingakho umqhabaza wazi ukugqiba ikhebuli nje lakuphela ngenxa ukuthi uyamqhabaza udla imali yakhe uvelelwa kanje umanelwa kanje yamazi uhlezi elwa kanje yazi sisocela
Sizocela nje few minutes. Ngizocela umncane, ngizocela nje ubafu sithi muthi kancane sibuye sithi ukumehlisa kancane le ntana. Ugcwele isawuti kakhulu. Ngifuna ukumehlisa, ngimfaka ushukela. Yabona ke? Lalela. Lalela. A few moments later. Vele beniphilisana kanje endlini. Yazi isibhuti isikhindi angazi silento ngayichaza kanjani. Beyitshethi umuntu oright kodwa khona lezi zinto ezincanyane benginothisa kuyena. Ngoba yabo uma kuthi mhlambe khona into eyiphutha noma khona into efuthi silungisa. Uhleze umuntu ovuka ngula. Basho wayinda isiphongweni onangu. Buze yena nangu. Sikhothendo. Buze. Kunjani manje? Hamba kahle. Buze nje, buze ukuthi washawa yini. Hamba kahle. Ngoba ezifaqakile isiphongweni nawe uthi washawa yini. Wena kunjani? Washala bona khona bakhe lo bengalibazi. Tshela. Usungibuka kabi mina ngizosiza wena la. Washala kuningi ngabe kuyakwehlela. Washala uqola bakhe. Cela umfake ilaphela lokhosi. Kade cela umfake ilaphela. Washala uqola. Cela umfake ilaphela. Yikho nje. Neskiphe ngathi amashida aseclinic. Hlala phansi wena. Shidi laseclinic. Lalela uzongizwa right manje ngcono ubusuthobile. Lalela ke shidi laseclinic. Uzozwa mina. Ngikhuluma nawe, kanti ngikhuluma nawe. Nami ngisho ngathi ukhuluma nendoda. Unamasende ngamasende. Uzozwa uzongizwa. Uzaphendula uzokhipha wona lezi ngqulunga zami ezincane. Lalela ngifuna ukutshela ke. Mana sisike ngifuna silungise la. Usungitshela ukuthi indoda enolaka le. Kakhulu. Le ndoda ayilungile kubantu besifazane. Mzansi, le ndoda ayilungile kubantu besifazane. Iyiqola, inodlame, ibhekene nenye indoda ke namhlanje. Ibhekene nenye insizwa namhlanje, okusikhindi esincane. Mangithi isikhindi esincane esigqokwa ingane kuphela umuntu omdala akasigqoki. Ngisuke ngithi angidlali kwangempela. Yabona into ekanje ngiyayilungisa. Ngiyabonga kade lami. Thank you. Ngiyabonga. Uzizwe njani manje? Right? Yabona ke manje. Right impela ke bekufanele masifika sihlale kanje sikhulume njengamadoda. Manje uyaqhuma ushona phansi asazi siyakubamba sazi manje uyingane wena wabona umuntu uthatha ingane iswa phezulu yiswa phansi. Nakho ke amadoda akhuluma kanje. Unethi cha ukuthi ngiserious ngibona phela uyakhwehlela ngiyakhuluma na ngoba awudeleli. Lalela ngiyawuthanda umoya wakho nkabi yami ngithola. Ngifuna ungizwe kahle ngiyawuthanda umoya wakho. Indoda ke makhuluma kuthiwa amadoda akhuluma kanje sikhuluma kanje na njengamadoda. Yabona ke nkabi yami ngifuna ukuthi sikhulume kanje njengendoda. Ngifuna ukubekela kanje. Unecala ngithi. Ngifuna ukutholakala icala ke leli ukuthi njengoba silana uyalivuma yini? Asikuvumisi ngenkani. Isithuthu siphi isithuthu esasisi? Sikuphi isithuthu sasisi? Ya phezulu nayo. Ukhuluma nami. Intuthu bezwa Angikuzwa washashwa zamile kona ukuthi sebenze kodwa ngaze ngicela ke sibenzile namhlanje azikho right wayidayisa ithuthu. Yeah. Wayidayisa ke ithuthu. Khuluma ndoda. Akayidayisa mfethu Ke cha ngifuna ukwazi manje ukuthi khona umuntu mhlambe kunabantu abanezithuthu abalahlekelwe zithuthu. Khuluma. zawela umncele. Wawisa umncane ithuthu. Wayinika abantu bangaphandle ithuthu wena. Yabona ke ungafuni qonda ukuthi empilweni abantu banezinye inhliziyo. Yabona nje ubugqokele le ntuzane lesi skipha lesi ngathi amashidi asesibhedlela uzolala kuona ke ngelinye ilanga. Ngcono ngoba iexample uhamba nayo. Uhamba neshidi lasesibhedlela. Ungafuni kulala emashidini. Ulimazwe walimazwe isithuthu njengoba unepopo nje. Ngikhuluma nawe kahle ukuhlulile mina ngifike ngakhuluma nawe kahle. Ngifuna ukulalele kahle. Lalela. Yabona ngifuna ukukutshela. Mina mangikhuluma nomuntu ngisuke ngikhuluma naye njengendoda. Uyangithola? Igade lami malikhuluma nawe usuke mina ngingakwazi ukuthi ngikhulume nawe ngenxa osukuwenza ngayo. Ngingakho ngithathe kancane niyoxoxa eminyango nibonisane ngoba mina ngiyahluleka phela mina ukukhuluma nawe. Yabona mangihamba nale ndoda le. Le ndoda le. Le ngihamba nayo. This is my dog. Ngizwa kakhulu ngiyithemba. This is my dog le. Indoda le. Le ndoda le ayidli iparish. Idla mass. Idla igwaqana idla itama. Yangizwa? Amtshela. Yangithola? Lento yokuxhaphaza abantu besifazane. Amtshela. Uyuhamba uqola abantu besifazane yeke. Njengamanje ke ngifuna siyivala ke ishona ke manje. Njengamanje ngifuna ungitshele ukuthi yiphi indlela esizokwenza ngayo sisi uthi ekhokheleke imali. Mana nansi indaba esana. Ngifuna sihlanganise yonke into. Udadewethu uthi wena wakunika 15,000 wayokhokha kubo.
lokho futhi okurong nabantu besifazane nithatha imali niphinde niyeyilobola nini. Mawusuke nawe usothandweni webhuti Okay, ngithiya ngiyilungisa indaba zama relationship. Wakunika imali u15,000 uyawazi? Yeah. Uyawazi? Okay. Ndoda ke ngifuna ungitshele ke sizoyikhokha kanjani le mali? Kufanele ikhokheke le mali. Phela yabona akumele uhambe ngale kufanele ngazi ukuthi wenzeni. Ngicela ukubuza ukuthi uzonginikeza kanjani? Konke khula ngikhona la for wena mina. Yabona njengoba ngila awungibezelanga ukuthi ngihambe ethi ngixoxe ngomlomo. Uzokwenza njani? Isithuthuthu, imali esithuthuthu sayifuna? Imali esithuthuthu sayifuna? Ile mali wayikhipha u15,000 akunika wona wathamba oyiveza kubo. Nizobona nizowenza njani nomndeni ukuthi nikhuluma kanjani ngalapho kodwa ngenxa ukuthi imali lesikhuluma ngayo siyayidinga. Angizomnikeza futhi imali kodwa nje nethuthu likhona kodwa sikhona isiphi isithuthuthu sikhona lesakho. lesakho. Asixhagaza amafutha. Asikhulumi ngesikude thina sikhuluma ngesithuthu because ade ngitshengisa izithombe. Sikhuluma ngesikuda la. Right, ngizomnikeza. Okay. Sizosibona lesithuthu uphinde usinike nemali kusona. Futhi u-add imali ngaphezulu. Kufanele kunike imali ngaphezulu. Hawu. Isithuthu wasithenga malini sithi? Isithuthu ngasa ngo20,000. 20,000. Ulindeleni wena vele? Ngizomnika. U20,000 manje uthola kanjani? Phela uzu2 ithuthu wena uyithenga. Ngoba ngibize umzansi. Ngibizela ukuthi ukhuluma iqiniso. Wena ukhokhela kanjani? Ukhokha lo20,000 futhi wena wenza lokho akwenza. Ngithi vele lo mshwalense wasikhokha lesi usuya njengamanje sekumele ukhokhe lesi sithuthu uphinde futhi umnike u20,000. Ake ngibeke le yomacelana ngicela ukuyibeke emndenini naseyihlobeni nizoyilungisa nini ngizwa sisiwami ngifuna ukulungisa le ngoba kodwa khona nje angijayela le ngifuna ukulungisa le mina engizele ngayo le ngiyifice phakathi mfowethu sifuna 20,000 nesithuthu siyasithatha isithuthu siyaphuma manje uyasikhomba usinike isithuthu usitshela ukuthi uzokhokha nini mina ngiyalilandela nake mfowethu ngiyabelesela yabona i-call center ngale kwi-team le ngale efonayo bazokufonela nawe ndeni ungashintsha inamba kodwa ngilaye enyaweni zakho ake maphela inyanga uzothola uzothola malini wapho ngifuna na TV yakubuka bakubuka South Africa yakubuka ngizobona imali nje namfisi nami ngiqhume nini ngifuna ukuthi usho ukuthi hayi Skindi ngicela ungifonele ngomsombuluko ntambama ngitshela ukuthi sekukhona malini ngifuna ukukhuluma nami manje khuluma nami manje akusasa futhi mhlambe ntambama uzongazisa ukuthi sekuhlangane malini ya vele wena uyahlanganisa unayo imalanyana yakho ngiyahlanganisa kodwa nje uhlanganisa ini uqola abantu ingane ninayo beninayo ingane ninayo ingane sinayo iyodwa zimbili iyodwa okay yabona ukuthi sola wayo uthi ngangizwa lalelani yabona nje kodwa ke nkosami ingane inaqala lalelani kangithi niyabona ukuthi manje lento sifake nengane phakathi ubaba noma bayaxabana kubangwa imali nani ingakho ngithi le angifuni ukuyingena kakhulu ezindabeni zezo 15,000 enacela ngabo kuyolungiswa umndeni lo uyangizwa because bungangibizelanga lokho angilungisa ama relationship bafowethu siyayivala ishow mfowethu ngathi umthintanga kahle buki kanjalo mina itshela ngingakhuluma ngalesi sifaxa sakho ukuthi angifuni ukukhuluma ngaso ngoba le nto izokubamba uzoba nenkinga siyobuye lapha lesi sifaxa siyobuye phambili wena wabona umuntu epoqoza isigubhu samanzi yes lokupaqoza kubukela ipopo leli ongazi washawa isithuthu noma washawa abantu ngenxa yobugebengu babo washawa ubuqola ngithola muso ukudla imali zabantu bathi lalela ke mzansi bafethu lo msebenzi awukho lula ngifuna ukubeka lokho lo msebenzi engiwenzayo awukho lula nami kwesinye isikhathi ke ngizizwe ngingaphephile kodwa udadewethu njengoba nimazi ukuthi akalingisile umfowethu ulengisile so ukhetha ukumxhaphaza umfowethu ngoba akalingisile wenze ngathi uyamthanda kanti udlala ngaye but ke kuleso simo kufanele ngimvikele udadewethu ngiphinde futhi naye umfowethu mangizokhuluma naye ngikhulume naye kahle ngehlisa umoya kodwa mawuphakama umoya that's why ukuthi I don't work alone ngisebenza nenja yami nansi niyayibona ayidlali bafowethu futhi mayikuthinta isuke ikhuluma nawe ngomoya alright so ngithi ke mzansi
umfowethu uzoyikhokha isithuthuthu ephinde ekhokhe nemali. Uyena osho ukuthi kusasa ntambama uzofona efonela ema-ofisi ukuthi wenze njani ngemali. Mayingafoni somnika thina isikhathi somfonela and sila ey'nyaweni zakhe. Ngeke sihlule ukucinga umuntu thina kade sasithola abantu abenza njengaye. Dadewethu umuntu wesifazane. Yebo, Ingathi lento mayithi nidawe imali nidawe amadoda. Lento mayivela ithi wena usudawe indoda ufuna udedela imali ufuna ukukhipha yonke into. Bhuti isikindi azizenzi. Nathi asazi ukuthi kuvele Lento kwenzakala. ingakuxaki mayivela ngaphandle wena ufuna ukuthi udakwe imali uthathe imali wenze yonke into. Buka umuntu ukuthi unjani, ubuka uhlobo lomuntu ukuthi unjani. Hayi. Uyangezwa? Because ekugcineni indoda le ndoda inolaka. Ingenza noma yini sizokuthiwa ikubulela. And then mase sithi thina amadoda kanjani kanti wena Hey. Ngiyayizwa. uyangithola kanti wena uyifaka enkingeni. Nakhona nje lento ukuthi ngize ngigcwalisele imali ngecanga ukuthi ngangiyenza ngokuyenza. Ngithe lento yama relationship angingeni. Ngathi usafuna ukubuyela kuyena nje. Lalela, ngiyayivala manje show. I'm closing the show. Ngithe igama lami ngumthobisi ngwakaMagubane. Ngusikhindi esincane esigqoka ingane kuphela umuntu omdala kasigqoka sizomxeka. Bafethu, this show is not easy. Ayilulanga. Baningi abafuna ngibasize, but kunzima. Khona ababhala inkinga ezingaka, khona abafonayo. Ngiyafisa ukunisiza. But umuntu mayefika ufika nezinto ezikanje. Nampo usifaca lo. Niyambona ukuthi beqhuma kanjani. Kufanele simkhame down ukuze ebe right. So usifaca ukuthi uzosikhokha isithuthuthi. Nemali. Faca Siphongweni. Thank you. Faca Siphongweni, thank you for siyabonga kakhulu. Ngithanda ukuyithoba kwakho, ngithanda uthando lakho. We closing the show. Thank you South Africa, we love you. Ngiyabonga mina.